Siyabingelela emsakazweni, siyabingelela nakumphathi wohlelo. Lo enikhuluma naye uThambo lenyoka, mabona bulawe nyoka nehlazana. Osenkandla ngokudabuka nangokomsebenzi. Ngokuthwasa ngithwasele eMozambique ngo-2018. Ngineminyaka nje ewu-5 ngisiza abantu. Abantu ngibasiza-ke ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Ngoba kuya ngokuthi umuntu nomuntu udingani futhi ufunani. So-ke ngiyabingelela kakhulu kubalaleli bonke. Umuntu-ke emengidinga ujwayele ukungifonela noma angibhalele, kepha inamba esitholakala kuyona noma iy'namba esitholakala kuzona ngiyatholakala ku-Cell C ku-074 666 9118. Shuthi ngizoyiphinda nje ka-Cell C 074 666 9118. Bese kuba eka-WhatsApp nayo futhi uyakhona ukungifonela nakuyona eka-Vodacom u-07 20 20 2839 07 20 20 2839. Izona-ke inamba ongithola kuzona okwamanje. Ngokokusiza abantu ngisiza abantu ngisenkandla emachubeni lapha ngakamsholozi uNxamalala. Isihloko esizokhuluma ngaso noma into engifisa ukuthi abantu beyazi, sikhuluma ngesihloko sesilwane, nangokugezwa kwesilwane, nangokususwa kwesilwane, nangembangela yokuthi isilwane size sibe kumuntu sifika kanjani noma singena kanjani. Ngizochaza ukuthi singena kanjani nomuntu sithola kanjani. Isilwane-ke senziwa abantu abathile noma umuntu othile osuke efisa ukuthi into zakho zonakale wena muntu. Uthola ukuthi-ke abantu mabeqala benza isilwane, umuntu uthola ukuthi umenzela isilwane, khona iy'lwane kuthiwa bayazeqisa abantu noma kuthiwa zibekelwa phansi abantu ukuthi bezeqe, noma ziyathunyelwa ngandlela thile ethunyelwa ukuthi sigcine sifinyelele kulowo muntu. Siqalelana-ke ekuthenini-ke umuntu ubona izinto zakhe engamhambeli kahle, thola ukuthi othandweni abakulona nalowo muntu wakhe, umuntu wesilisa nowesifazane basothandweni bayathandana. Uthola ukuthi bayaxabana isikhathi nesikhathi, bayalwa bebange into encane, kepha iphenduka ibe enkulu ekubeni kuyinto encane. Isilwane siyangena-ke kubantu masuke senziwe. Izona ndlela lezo ey'bonakala ngaso noma izona ndlela okubonakala ngaso ukuthi khona isilwane kumuntu. Uthola ukuthi-ke bayaxabana, mabexabana bayalwa bephinde bexolelane. Uthola ukuthi-ke futhi omunye akakhoni noma uthola ukuthi omunye ugwazwa izinto esinyeni, noma uthola ukuthi umuntu-ke umsebenzi akawutholi. Uthola ukuthi isilwane nje siyahlibhiza kahle kahle, siyona. Asifuni ukuthi umuntu nomuntu aphumelele ngoba sisuke sifakwe kulowo muntu. Njengoba sisuke sifakwe kuwena-ke muntu, sisuke sifakwe ngalezi ndlela engiyishoyo. Iy'ndlela ziningi zokungena kwesilwane. Uthola ukuthi umuntu bamcoshile iy'nyawo, bamhlanganisa mawukuthi umuntu wesilisa, bamhlanganisa nomunye umuntu osashona
bahamba umhlanganisela emangcwabeni sebemcosha inyawo. La kade ehamba khona bahambe bemhlanganise nomuntu mhlawumbe wesifazane osadlula emhlabeni ukuthi lo muntu wesilisa angakhona ukuthola umuntu wesifazane ememthola ngeke kuthathe isikhathi mhlambe ehleli naye, uyabona. Mhlambe mangathatha isikhathi ehleli naye mhlambe uthola ukuthi mhlambe inyanga ayipheli ethandana naye. Ngembangela yokuthi ke kunalesilwane esenziwe kuyena shuthi yena uthandana nomuntu osashona noma osadlula emhlabeni. Wafakwa ke ngalendlela ukuthi emethola umuntu wesifazane angahlali naye ngoba unalo muntu lo. Manje isilwane silwa ke ngaleyo ndlela ukuthi ke akakwazi ukuthi ethole omunye umuntu wesifazane ekubeni nalesilwane. Akakwazi ukuthi athole umsebenzi ekubeni lesilwane singasusiwe. Akukwazi ukuthi ebe nemali isilwane lesi sikhona. Akakwazi ukuthi futhi aphile nabantu noma azwane nabantu. Abantu bazombona njengomuntu abamnyanyayo, bembone njengomuntu onesichitho, bembone njengomuntu mhlawumbe oyisela noma ngomuntu mhlawumbe ontshontshayo. Bembone njengomuntu bengambiza ngayo yonke into ebhedayo. Yinto ke yesilwane leyo. Kepha ke isilwane sizinto eziningi ezihlukahlukene. Yabona, izinto eziningi ezihlukahlukene ezenziwa isilwane. Kepha ke mina isilwane ngiyakwazi ukusikhipha kumuntu and futhi ngiyakwazi ukusisusa kumuntu ngeinsuku ezu3. Emva kweinsuku ezu3 umuntu usuke ese-right, esesizakele, esebona futhi naye ukuthi usizakele. Kepha ke sizinyanga noma sizangoma noma singabathandazi abahlukene futhi abenza izinto ngokuhlukana. Mina ngokufunda kwami le Mozambique ukususa umuntu isilwane. Mawususa isilwane uyasisusa isilwane ngeenkuku ezu2 ezimhlophe. Kungaya ngokuthi futhi ke ususa mhlambe ngezinye mhlambe noma enombala obomvu noma ngonjani, kepha omnyama ungabikho, ungabe inkuku emnyama yokususa lezo zinto. Mawususa ke lesilwane ngalezi inkuku, lezi inkuku lezi awuqali uyibulale, kepha uthatha inkuku zombili lezi inkuku uyibeke kumuntu bese ukhuleka noma ukhuluma lawo magama athile. Uchaza ukuthi namhlanje isilwane siyasusa kusibanibani. Isilwane ngicela sinamathele kulezi inkuku, sihambe nalezi inkuku. Kanjalo sikhuluma okuthile nokuthile ukuze sisuse lesilwane kulo muntu, sibambelele kulezi inkuku. Lezi inkuku ke mase usuqedile ukuthandaza lana awuyibulali. Uthatha umese uyikhiphe inyongo iphila ngoba wenzela ukuthi ke lesilwane sibambelele singasuki la ngoba sibambelela entweni enomphefumulo esaphilayo. So mawuyinquma wena entanyeni uthi ukhipha isilwane, izofa lesilwane sizokusala kule nkuku. Uyabona? Kumele uyikhiphe leya nyongo leyana yokugeza lo muntu, le nkuku iphila. Ngoba the time ukhipha inyongo ayifi inkuku same time, isuke isasele nalo umphefumulo. Uyabona? Isilwane ke sisoloke sibambelele la kule nkuku until le nkuku ize ifa. Uyabona? Ngoba vele umuntu umgezela emfuleni ngaphesheya. So ke ngathi uyinquma le nkuku ngaphesheya, yilapho ezosala khona wena ubuyele nenyongo kuphi ke ngaphesheya la uqhamuka ngakhona. Ufike ufake emthini lo muntu egeze ngalo muthi. Isilwane sisuke sisele enkukwini ngaphesheya isaphefumula. Uyabona? Sibuyelela ekuthenini isilwane siphila kumuntu ophilayo noma siphila entweni ephilayo ephefumulayo. If ingasaphefumuli sivele sisuka sisazosuka lapho. Kodwa wena uma ugeza lo muntu umgeza ngenkuku, uyikhiphe inyongo, inkuku iphila shuthi uyisika la ngaphansi,
ukhipha inyongo uyishiye njalo isaphefumula kanjalo ubususa lenyongo kanti ususa lenyongo isilwane sesibambelele kuleya nkukhu. Mase siqedile ukumgeza sengizomgeza ngimshiye lapho ngichithe lapho ngimtshela ukuthi siyahamba sekhaya. Mase uye ekhaya sengizothatha le mithi yokuthi ngimnikeze ukuthi aqume aphalaze ageze, yabona. Ngimnikeze nomuthi wokugcoba agcobe aqede ngoba ke umuthi wokugcoba umuntu wokugcoba nje oyimvamisa ogcoba njalo njalo. Uzothi mase sebenzisile ke lo muthi wokuqhuma seqhumile waphalaza bese ngimtshela ukuthi ke mase uqedile kudinga sicabe kuze kungaphinde kulokho kungena lezi zilwane ezithunyelwa abantu. So kumele mase ngimkhiphile isilwane ngikwazi ukumqinisa ngikwazi ukumbethela kube into yokubethela yokuthi noma bephinda uthola ukuthi lento le ayisangeni kuyena. Siyathokoza egameni lokuphila abantu abaphile abasizakale abantu abathola ukuphila. Siyabonga na kumphathi wohlelo naye sithi akaphile futhi aluthole usizo nakuthina nxa elidinga. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu besizakale ngendlela efanele ngoba izilwane ziyamosha izinto eziningi. Imindeni ayihlali ngokuthula ngenxa yezilwane. Othandweni abantu abakhona ukuhlala ngokuthula ngenxa yezilwane. Abantu abakhona ukusebenza abajikelwa belungu ngenxa yezilwane. Abantu abakhoni ukulala ngenxa yezilwane. Umuntu uhlala aphaphame phakathi nobusuku uthola ukuthi ngo-12 akalali kuze kusekuseni ngo-5 imande kufika ubuthongo esikhathi engabuvuka ngaso mhlawumbe uyahamba emsebenzini noma uyaphi. Abakhoni ukuthi benze izinto bekhululeke ngenxa yezilwane ezithunyelwa abantu abathakathaka noma abaloyayo. Siyathokoza abantu abaphile egameni lokuthula. Sithi nje impilo iyafuneka futhi ke abantu abasizakale. Ziningi izinto mina ke ngithanda ukukhuluma ngazo la, kepha ngizolokho ngimthinta umphathi wohlelo ngoba sibiziwe nje manje phakathi kwala ohlelweni, kepha ke ngoba sisiza abantu sithi abantu abaphile. Amen.